We are not civilians. uNkulunkulu ubiza amasosha. Awukwazi ukuba soft ukhuluma namasosha. You can't. Abantu kufanele ube rough ngoba ku rough out there. Hallelujah. Hushena mahasaya. Ngokomthetho wamazwe bazalwane, when the soldiers besempini, then it happens ukuthi while kuliwa lilimale lidubuleke. Kunomthetho othi when a soldier is wounded and helpless, awukwazi ukulibulala kunecala. But the enemy now, hallelujah, lawa amanye amasosha suke khona kufanele bawathathe lawa se wounded bayowafaka into a prison. Hallelujah. And then lawa masosha are then called prisoners of war. Hallelujah. Kufanele kuhlangana ama states, not just anyone. Kuyo discusswa ukuthi bakhululwa kanjani ngoba kufana nokuthi basekuthunjweni. Yes, the enemy kufanele banike ukudla banakekele balaphe amanxeba. Kodwa at the end of the day kufanele lamazwe ahlangane ukubona ukuthi sibakhulula kanjani. And into ebuhlungu about a wounded soldier ukuthi in this prison lingena also with the civilians. Okugcina kwehlisa the value. Hallelujah. Ngizothi abaningi bethu bangenile empini abafile siyababona basangena emasontweni. Sakhonza nabo sadla nabo umthendeleko. Kodwa they are prisoners of war. Basesandleni sesitha. Bazalwane basesandleni sesitha. Usathane is taking care of them. Hallelujah. Namhlanje kodwa we are here to negotiate the exit plan. Kushana masiya. Kemasiyanta. When it's khuluma ngamasosha, I'm just here to lay the foundation, bazalwane. The women of God are going to continue. I'm just here to lay the foundation. Masikhuluma ngamasosha, sikhulumi ngabantu abangena ema-office, bangena ema-boardroom, bayobhala abafundi. But sikhuluma ngabantu be-wilderness. Sikhuluma ngabantu behlane. It is a requirement ma uyisosha. Hallelujah. NgokaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu fanele ngabe sonke samasosha. Kodwa asiwona amasosha because of ubugwala. Hallelujah. But the season esikuyona ayiwadinga amagwala. Hallelujah. That is why uNkulunkulu ethi asiphume siye to the wounded soldiers. Because impi ezoqala ibadinga abantu abawounded. Usathane wenza kanjena ke. When you are serving God, kodwa unewound. Siyafika sonke. Wena ungena engcwele ugcina emagcekeni. Singene. Abuya hamba kukhumbuza usulimele wena. Limele wena. And ingakho uNkulunkulu ethi kufanele siphole. Hallelujah. Namhlanje asingabaqamba amanga. Siwaqambile ngoguda amanga sathi bathethelele. But look at your hearts. Injani inhliziyo yakho? Injani inhliziyo yakho? Siya prophet nalezo inhliziyo. Bazalwane. Siya prophetha nenhliziyo ezibleedayo. Hallelujah. So abantu abachainwe ehlane. From time to time bazobuya baye emakhaya, yes. Noma ngathiwa yikho impi la bekhona. Kodwa from time to time bazokhishwa bahambe baye ehlane. Ngoba iphunga lehlane liyadingeka kubona. Hallelujah. Ehlane bazalwana kusindawo emnandi mawuyisosha awufiki nombhede. Awufiki ne luxury nje le yakho labo umuzi wakho lohlala kuona. Kodwa ufike ulale nezinyoka. Zize wena uzunuka izinyoka. Nazo zithi oh this is one of us. Hallelujah. Zize zikujwayele. Ehlane bazalana isosha akukho la lithi khona ngiyakhumula ingubo. Ngisagqoka ama pyjamas sesiyalala. No. But ugqokile ngezikhathi zonke.
Ephesians chapter 6 bazalwane. Ngeyikhathi zonke noma sikehlane Ephesians chapter 6. Asiukhumuli, siyawugqoka wonke uphelele. Hallelujah. Hallelujah. Ihlana kusiyindawo yokuhlala. Kusiyindawo yokuhlala ehlane. But indawo for us ukuthi siphume, siyo testa, siyo trainwa, and then we come back bazalwane. Ihlane indawo yokuqinisa, indawo yokudodiswa. Bazalwane. Kukhona isimo engeke ngadlula kusona wathi omunye umama developer a thick skin. Ngilindela ukuthi angihage. Athi asithandaze mama ukhona la. Wathi hayi mama, umusu ukuhamba ukhala. Develop a thick skin. Khona izinto efanele zingakhalisi. That was a soldier. Iqinisa lenye isosha. Shana mahasiya. Kemasaya. Ngicela sifunde the book of Matthew chapter 10 verse 37 and 38. Angazi noma uBrenda ukhona yini? Amen. Matthew chapter 10 bazalwane uthi nongathabathi isiphambano sakhe ngilandele kangifanele. Ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. Amen. The book of John bazalwane chapter 13 verse 16 wakhona uthi noma ngingabhala bazalwane ngoba phethe ama pen namaphepha. The book of John chapter 13 verse 16 uthi ngiqinisile ngithi kini inceku ayinkulu kunenkosi yayo nothunyiweyo kamkhulu kunomthumileyo. Hallelujah. Matthew 10 uthi nongathabathi isiphambano sakhe ngilandele kangifanele. Ufumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. Amen. Bazalwane uhambo lokholwa ngijwayele ukusho ukuthi akusikho nje bazalwane ukuthi sigqoka ama-crocs, sifaka ama-makeup, siye kumjolo kuphelele lapho. But impilo kaJesu, hallelujah, uJesu useyihambile indlela phambi kwethu, wehle emhlabeni. Sakubona ubuhlungu sihlezi si recite ngako njalo ngoApril. Kodwa nathi as the followers of Christ inhlupho nayo yonke into uJesu adlula kuyona sizodlula kuyona. And uJesu useyimodelile bazalwana indlela ekumele sihambe ngayo. Inhlupho nobuhlungu nesiphambano sizosithwala. Ngifuna nje uma ukucule lokho ukuthi inhlupho nenhlungu nesiphambano ngizokuthwala kuyolamula ithuna. Hallelujah. Ngoba yonke into uJesu the rejection, hallelujah, yonke into adlula kuyona sizodlula nathi kuyona. Amen. And angikholwa ukuthi ukhona omunye wethu la ngaphakathi bazalwane. Mhlawumbe sizokhuluma sibe rough ngoba sikhuluma namasosha. Angikholwa ukuthi ukhona phakathi kwethu bazalwane oke wadlula kokukhulu okudlula lokhu uJesu adlula kona. Ngicela uyibheke nje lenkinga obhekene nayo. Lenkinga yakho yokuswela ukuthi kungakanani bazalwane. Inkinga yakho yokuhlushwa abantwana. Ngikhuluma ngeinkinga ezihlukene ukuthi uJesu ungaqhathanisa yini nadlula khona. Hallelujah. And the very same spirit esasikuye sikithi. Hallelujah. Iphutha liba sekutheni sifune
ukuzithwalela, sifuna ukuzihambela ngamandla ethu. Noma sesike inkingeni sizocela abafundisi, sixoxe kubangane. Asibi nawo amandla okuthwala izimpi esidlula kuzona, silethe kuye. Kwesinye isikhathi singamcela ukuthi ayiqede, sicela ukuthi akasiphe nje amandla to endure. Ngoba akukho kupermanent. Ngicela ukusho lokho bazalwane, akukho okuza kithi okupermanent. Akukho okweza kithi okupermanent. Kodwa konke kuneseason. Isizini isikhathi nje esidlulayo. Nede nje isizini yakho neyami ngeke ifane. Eyami ngathatha 2 years, yakhe ithatha 10 years. Kodwa sonke we go through seasons. If bengadlulisa imicrophone la ngithi awuxoxe ubuzothi ngathi ngangcono, because we are all going through. Banye bethu ngeke ubabone siphuma sigeze siphambi kwabantu bengathi sinankinga. Enye inkinga yethu ukuthi asinayo icloset. Ayikho indawo esihlangana nayo noNkulunkulu kuyona. Hallelujah. Kubalekile bazalwane. Lokho noma zikhona uzukhohlwa ukuthi kambe khona lokho. Kunento esengayifundisa yona ukuthi into engakwazi nje ukuyiguqula nokushintsha angixaki ngayo. Angiyihluphi nje ngayo. Ngiyasibuka nje isimo bayangaza abazwana nami ngiyasihleka. Bathi Nonduba nawahleka kunzima kanje, nami ngayifundisa ukuthi angeke ngize ngigugiswe izimo. Bazalwane, kubalekile nokukhala, ngiyakhala futhi. Kubalekile nje ukukhala ungayiqinisi. Hawu sesingathuka ngawe sewuwa phansi. Hawu khala makufanele ukhale. So the book of John also ithi inceku ayinkulu kunenkosi yayo. Akukho ke wena ozodlula kona uJesu angadlulanga kukona. Akukho bazalwane. Kodwa uNkulunkulu usiqinisile. Ngiyangithi zonke izinto esidlula kuzona, zonke izimpi esidlula kuzona, uNkulunkulu uqala yiweye. Ubone ukuthi uzokhona ukukumanage lokho. Hallelujah. And bazalwane, uNkulunkulu mangabe eyiletha lezi zinto, most of the time mangabe samukela uJesu, hallelujah, I think sonke la ngaphakathi sisindisiwe. Mawamukela uJesu bazalwane, into yokuqala kuzofika vela ama test, because uNkulunkulu ufuna the fruits of the spirit. Hallelujah. Kuthina akakwazi uNkulunkulu ukukusebenzisa, ukukusebenza kwakhe kokuqala okokuthi akukhipha ama fruits. Hallelujah. Uma ungumzalwane ongadlulanga lapho, siyakubona ukuthi awunalo uthando. Uyathandaza, uyaprofetha, kodwa uthanda lukho asilibona, ubathanda abazalwane. Amen. uNkulunkulu kunika ukuthula eyimweni bazalwane, the fruit of the spirit. Akunike the gentleness. Hallelujah. Noma ngathiwa izimo ikhona ibuye ivuke leya into ethi mina ngoba kadlamini bengayi attend. Kodwa akufundise nje kusaqala ukuthi manje ke sewuwasemazulwini. Bazalwane, noma ngathiwa isimo sinjani. Hallelujah. Ingakho kwesinye isikhathi bazalwane uNkulunkulu mesifaka kulezi zinto ukuyibona inkomo egolozela ukuhlatshwa. Siba njalo bazalwane, ngabe kade udlulile esimweni ukuthi uyagoloza nje. Uyagoloza nje, uyabaleka, uyabhaquza, uyamthuka uNkulunkulu, uyakhuluma, umzalwane nje obusy. Hallelujah. Kunezimo ekufanele sivume. Hallelujah. Ngizile ukuzokhuluma namagwala. Ngicela ningishintshele imic iyangihlupha. Hayi ngoba kukuhle, hayi ngoba bema favorites kaNkulunkulu, no.
hayi bazalwane ukuthi nje asikwazi ukumemezela izinto esidlula zona. Hallelujah. Yasiya. Okay, cela sikhuleke kancane. Shana kusita yala hasita. Mona shimikiria hashina kasita. Mina sutakaya koshini kasuta ya ntolobosata. Monika shitiki mi shini ya hasitiki mahasina. Morika shumukuria hashendeli katusimi kiti hati sitika mahasita. Keshando kura hashiti kipi hiri kishini kiti ya siti kiti mahandi kishina. Kunuku shimi kiti mihini kishini kiti hili kiti mikishini hili kishini ya hasita. Kumuku shini kishiki miri kishini likishimi kiria hashindi mikishiki tishini kishianta. Kemuku shiki pikiria hashini ya kushini ya kusina. Kemando ngushini kishini likishimi kisianta. Kimuku kukushiki piri kishini kisianta la kashuna. Henama katu kushini katusimi kishini kitisia katoshini kitisia. Henanama kushini kitimi hini kitichini ya makosini. Rikiti kishini kimihini kishini mikini hisita. Enenge menge ngeshini kishini ya mukushi. He ekeshi iki misi. Heni anukushi kiti miki kiriki shini ya mosi. Hini shini kishini hiniya. Hiniya. Heni namashikitia. Heni mashikisia. He kashini mahaseya. Kema kashini kaseya. Rima kushiki bini ya sina kasuta. Mekashimi sini kasaya. Mena shana ya kushimi kisianta. Mena kushando koshembe keshende. Kungushimi kisini ya kushende kisianta. Kepa kushando koshende shemango shika suna. Heni kasima kashanda. Kema shande libakaseya. Kema kushi antalabahase. Kumasini ya hande shanda ya labaseya. Shema sita ya lamaseya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Kemakushitikasa. Kemakushando kuseya. Minakusiti akasenda kushenda. Menakushe pekiria kusenda. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Koshaya. Thank you, Lord. Now, bazalwane, imizimba yethu ithempeli likaNkulunkulu. Hallelujah. Into ebangwa imimoya ngathi imizimba yethu. Hallelujah. When izwi likaNkulunkulu likhuluma ngokuthi ngama principalities asibambene nenyama negazi, nemoya nembusi. Hallelujah. Imizimba yethu bazalwane iyindawo where principalities, hallelujah, efuna ukuhlala and occupy. Ama intercessors ajwayele ukuhlangana athi sizokhulekela iprincipality eoperate eThekwini. But bazalwane imizimba yethu also iyawahausa ama principalities. And the danger of walking with wounds is that you are opening, there is a portal in the spirit. Hallelujah. There is a portal in the spirit. You are saying to the spirit, come and I will house you.
Hallelujah. When we speak of anger, bazalwane, ayikho ingane ezalwe nolaka. Hallelujah. Kodwa izimo zenza umuntu abe nolaka. But ulaka is a spirit, is a principality that is looking for umzimba ozowuhausa. Kuze kuthiwa igama lo umoya ianger. The pain then iba iportal ivulelele moya, the spirit of hatred. Hallelujah. Athi omunye yazi kade ngamamkela uJesu futhi ngiphila impilo engcwele kodwa kunezinto zakamoya enga activatekile kumina. Zizo activateka kanjani while your body ihouse imoya. Hallelujah. The spirit of fear, the spirit of competition. Hallelujah. Bazalwane, stagnation empilweni yethu size semthuku uNkulunkulu. Kanti it's because sinikela imizimba yethu na parts emzimba yethu ukuthi house wayisitha through pain. Bazalwane kufanele siphume la sisanenzondo. Refuse uthi hayi nowangikwazi namhlanje ngiyakumakhelwane ngiyoxolisa. Ungilimazile kubhlungu but ngenxa yokuthi lela umzimba ngifuna uhlala uNkulunkulu. Hallelujah. Moya ngcweleza was preparing bekhuluma izinto eziningi zami ukuhlanganisa. Ukhuluma ngento ye revenge. Ukuthi noma ngathi wabanilimaze kanjani kodwa impiniselo akusiye yenu. Ingeka uNkulunkulu. Bazalwane kubhlungu, kubhlungu but you can't. Kwasinye isikhathi masiphindiselela nakho lokho irevenge iphinde ibe iportal ememe eminye imoya. Ngoba ukuyiphindiselela kwethu kubiza ukuthi sibulala abanye abantu. Yize singababulalanga ngezandla zethu. Kodwa sibabulele ngendlela esibabulele ngayo. Bazalwane kunomoya bazalwane also osizakalayo when a person is wounded, the spirit of Leviathan. uLeviathan ucarry pride. Mayifika nje siyakubona ukuthi ha wena wasuphakama kangaka. Konke lokhu kuneportal. Kunama gates esiwavulayo. Kanti sesiwavulela isitha singazi. Afika zokufaka ipride. There was a time ngimele ngikhala. uNkulunkulu wangithuma ukuthi ngiyokhuluma naye lo muntu. Ngathi nje wathi uyazibona ukuthi khona element epride. Lapho ngitshethi ngiright ngilinyaziwe. Futhi ngangiright ngilinyaziwe. Wathi ikhona yona into encane, inhlamana yepride. Bazalwane, ngoba inkinga enkulu isekutheni mawusulimele eliphizwi oluzwayo. Eliphizwi elikhuluma kakhulu elimemezayo eindlebeni zakho. Because usuku sasenhlanhleni mayisakukhuza umoya ngcweleza une pride. Deal with it. Kodwa kwesinye isikhathi izwi likaNkulunkulu umoya ngcwele uyacisheka. Uza ukuthi kwaNkulunkulu angisamuzwa. Bese ayaqala uSathane angena akuhlebele. And inkinga ngokulimala ukuthi abanye abantu baya inherita. Kwenzakalani ngekhanda lika John kuzalwa umama olemele. Bazalwane, let us deal with izinto ezisilimazile before siphumele naseyinganeni zethu. Azongicela ngipha amanzi. Before ziphumele nakubantu esibalida khena ngingakhuluma nabaholi. Bazalwane, asiyeke ukinherita inkinga zabaholi esingaphansi kwabo. Bazalwane, vele bazolimala lude uhambo lude. Kodwa izitha zamzala kuzona izitha zakho. Izimpi zama kuzona izimpi zakho. Bazalwane,
uNkulunkulu usemsebenzini wokuhlanganisa ibandla lakhe. Isitha sike emsebenzini wokufaka ukuhlukana. Bazalwane, wena wazi ukuthi baxabaniswe yini nawe usuyayengena ngoba umakayi lapha namangi. Bazalwane. Hey bazalwane, angiyazi ngimncane but mase ngimi la, I'm the voice of God. And with boldness ngizowa confront ama issues. Amen. uLeviathan mayefika the spirits asemanzini ama water spirits mayesefika ke la kwenye level because akwi hierarchy enkulu. Ufika with a twisting spirit. Kuyenzeka ulimale in such a way that umuntu mayesekhuluma awusezwa lokho uzokunye. Mase kuthiwa sihlale phansi nawe sewusober sewudelivered. Hawu mpembe angishongo ukuthi ngishilo ukuthi njengoba ngikhuluma kanje wena uzwe enye into. That twisting spirit. Hallelujah. Sekubalekile bazalwane ukuthi imizimba yethu sibalekise kule mimoya. Siwavala ama gates okulimala. Ama grudge. Singabala thina ukuthi ngo2008 wangenza ukuthi na last week ungenza ukuthi kuthina uNkulunkulu izono zethu uyifaka olandle lokhohlo. Kodwa abantu abasilimazile. Phela kwakuyokwenzeka ukuthi uJesu mayese evuka ekufeni athi wena uPeter wangiphendukela wangiphika wena Judas wenza ukuthi kodwa konke wakulahla olwandle lokhohlo. Bazalwane singobanike thina ukuthiwa bazalwane sinje cela ikhwama ezinkulu cela ikhwama sinje sinje wake walibona uhlanya lithola ama plastic alibona lisindelwa luhambe eThekwini lwehlalo enyuka bazalwane singena endlini kaNkulunkulu sinje sicule sithi imthwali yathulwa siphinde siphume nayo bazalwane siphinde siyodla isidlo senkosi siphinde sigoduke nayo hawu bazalwane sinjezweni la kamoya saze sathwala uNkulunkulu ekhona bazalwane omunye uzothi Mambatha wawungekho ngidlengulwa abantu abawu5 wawukephi Mambatha wawukephi ubaba wami noma umalume wami ebulala Mambatha wawukephi kodwa impindisela kusiye yethu ama grudge nawo asivalele izinye izinto uNkulunkulu anazo asibekele zona. Amen. uNkulunkulu edila nami ngomunye unyaka ngisanda kwamukela uJesu. Ka face rejection engingakaze ngiyibone. Ngaze ngayisola nokuthi ngangimamukelelana uJesu. Bazalwane, angikaze ngiface rejection enje. In such a way that I was planning ukuyibulala. Ngangihamba time to time kulele emakhaya. Kuthiwa amathuna la ngihambe ngiyohlala phezulu kwethuna lika baba ngiyiplana lento. Ngakhuluma namuntu. Ngidlule ebuhlungweni. Hallelujah. Kokunye ngithi ngiyahamba. Ngesontweni sengamukela uJesu. Ngesontweni blaze ngikhulele ekhaya eliphuwa ne ngifika kulabo mama laba yababo ngiyamchazela ngidlule esimene esinje anganginike nje isikhathi ngibe broken ezweni kuseduze kusemuva kuseduze futhi ezweni ave bewelcomana kuseduze ekulimalene engangikona because izwi likaNkulunkulu ngamukela uJesu ngathi ngisindiswa ngabe ngamukela umoya ongcwele kwayisidididi nje ngamukela izilimo kwayinto nje esheshayo so ngiyabazi lo baba umnandi ngidlula kulobhlungu vese khona ubumnandi bangale ngibutastile so lo wayengilimazile athi umoya ongcwele kumina ngolunye usuku uyambona ukuthi udlule inkingeni umthandazeli kafunda ukuthandazela isitha sami bazalwane kafunda ukimncane
2008 I was doing my second year ye diploma ngisaqala ufunda euniversity. Athi manje mthandazele. Ngikhuluma komuntu owayengizondaza ngithofelela amazi ngikazi kenzeni ngenza ngalutho. Bazalwane ngiguqe ngithi ngingathandazi aphinda athi umoya ngcwele mthandazele. Ngafunda ukuma esikhaleni as an intercessor for isitha sami. Bazalwane kodwa thina siya kuNkulunkulu sithi back to the center. Bazalwane lithi izwi likaNkulunkulu mabe kushaya ngapha phinduthi. Bazalwane impindiselo akusiye yethu. Isikhathi esiningi abantu uma bezokulimaza banama issues abasuke bedila nawo bengeke baze bakutshele. So umoya ongcwele will give you wisdom. Ubone ukuthi yazi lo ungilimaze because of i-background yakhe. Yazi lo akangifuni because ucikwa umshado wami nje omuhle. Yazi lo ubona mina ngimuhle mina ngiziboni. Umoya ongcwele will reveal to you. There was a time la khona ngangifile ngathi abantu abangithandi bayahlehla kumina. Ngeza ubhlungu. Athi umoya no bayakusaba. Bazalwane ekulimaleni kwethu izwi likaNkulunkulu, the voice of the Holy Spirit ayingacishi bazalwane. Ngifisa ukuthi siphume la bazalwane. Sidecidile. You decided to come. Ukulimala was not your choice. But ukuhila nokuxola kuphezulu kwakho. Kade wakhala mbemu. Khuluma nenhliziyo yakho sengayifuni mina ngiyakwazi ukukhuluma nenhliziyo yami. Ngithi yabo uyikhulume nayo wena ngaphakathi asidlule manje. Yakwazi ukuzidonsa uyomhaga umamshethi kodwa uze ukuthi inhliziyo ayifuni izithande. Ingafuni inhliziyo izifune. Hallelujah. Asikwazi bazalwane ukuya esihogweni ngenxa yezilezo ezincane kangaka. So uNkulunkulu uthi the reason why bazalwane efuna sibe healed ukhuluma ngalo wesifazane waseSamaria owayenomopho. Uthi uNkulunkulu you know bazalwane thina abantu besifazane abangabe sikomopheni futhi ke wesimeke kwandi insuku usuku ungasekho right. Ku affect umzimba wakho. Ku affecta nje usuku usuyinyeza nephunga. Ingakho lo wesifazane waye isolated engaziwa ukuthi ukephi but wakhishwa nje uJesu. And uma ngabe usesikhathini noma umyene khona ukwazi ukuhlangana naye because of ukopha. And uthi uNkulunkulu kunabantu afuna ukuhlangana nabo but abakwazi ukufaka isidi kubona bazale ezibelethweni zabo because of ukopha. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna there is so much of grace bazalwane lana. Your healing nokunqamulwa komopho. Ngifuna ukuthi ezinye zezinto ezisikhalisayo asivume nje ukuthi ezinye siyifake thina kuzona. Udinga ukuthi nje yazi nondu wenza iphutha. Walala nomfana. Wathi usalala nomfana kwahlala iHIV. Forgive yourself. Forgive yourself. Nondu wenzile iphutha nawe. But impilo ayiqhubeke manje. Bazalwane sibe zidalwe ezintsha. Konke okudala kudlule. Hawu ipain engadluli. Yes, okunye sifakwa abantu kodwa okunye siyifake kona. Okunye imishado, okunye kuningi. uNkulunkulu Yesu wakhuluma ngangalalela. Akunankinga, impilo yaqhubeka. But to dwell kwipain bazalwane. Kwenza noma ehle uNkulunkulu lana. Sizobhabhaza sonke. Kodwa mawusuphuma wena unayo isubstance. Hela mashaya. Sengoqa bazalwane. Sengoqa. Uma ngicela ukukhuluma
I want us to pray. Umoya ongcwele ukhuluma about the voices, hallelujah, that are being raised by the enemy to silence nina, hallelujah. Kunama voices emabandleni ethu eindaweni ezihlukene, but ngifuna ukuba specific, ngifuna ukukhuluma ngabantu ngempilo yokholwa. Ezinye zezimpi esidlula kuzona thina sibona izimpi, sibona abantu besivukela, but in the spirit those are voices raised by the enemy. Nede nje usathana ngeke afike la nezimpondo ezo discourage, but those are voices abantu abame kwi position bemiswa isitha to silence you and to abort lento uNkulunkulu ayifakile ngaphakathi kunini. Kunamazwi ihlezo wazwile awukhohlwa, ngeke uyikhohlwe into oyizwile. Uzosho ukuthi ngamuzwe ethi bese izohlala enhlizweni. But God is saying anginitshela ukuthi those voices bekwabantu bekwama voices from the enemy azama ukuzon silence and to stop lo msebenzi omuhle uNkulunkulu afuna ukwenza ngani. Usathane bazalwane uyakopisha, uyakopela, we all know, hallelujah. And amazwi lawe esiwakhulumayo ezweni la kamoya ayaphila, hallelujah. So if izwi likaNkulunkulu liphila libukhali lisika nhlangothi zombili, the enemy will then use voices of men to try and stop you. Ngifuna ukukhuluma nabantu abathi bese ngimuzwa uNkulunkulu ekhuluma kodwa usibani wathi ubani wena ungakwenza yini, hallelujah. Ngifisa ukukhuluma ngabantu abalimele bazalwane belimale emabandleni. Asikwazi ukukushiya lokho, siyakholwa siyamthanda uJesu. Abanye sebeze babekezela abahlala nje baqiniselela nje lobo buhlungu. Masikhuluma ngebandla sikhuluma ngesibhedlela, but unfortunately kulesi sibhedlela awekho amawadi. Babodwa ababelethayo bayakhala bezwa ama labor pains, babodwa bafike belimele bafuna ukuzobhandishwa izilonda, hallelujah. Abantu baphethwe izifo ezihlukahlukene, abanye baphukile bafuna ukuzofaka ukhonkolo, kuningi okwenzakalayo. Abanye nje bafuna bazoxukuza isibhedlela esisodwa, iwodwa yodwa umsindo la. Laba abezwe inseka bathi nje laba baphethwe ifluni sibangela umsindo. Laba abanezilonda bathi laba abanye ziyanuka izilonda zenu. Munye udokotela, ngifuna ukuthi bakulimazile esontweni. Isonto akubona ezulwini, isonto isibhedlela esingenamawodi esinomsindo bazalwane. Esifuna ukuthi mawufika khona wena ukuthi iphusha ingane yeza uyiphushe uqinisele, uyeke iphunga laba nezilonda. Wena uphethwe iflu uathanda iflu yakho uphume, uyeke abanuka izilonda, uyeke baba ngomsindo ababelethayo, hallelujah. Abanye bazonda befundisi manje banginaka, yazi ngafika banganginaka, banakana bodwa, bahagana bodwa. Bazalwane ngihost inkonzo zenjongo nje 4 times a year, but ngifile ngathi ngifull time. Hlezi ngisho kubaba ngithi wendaba, hayibo mase kuthiwa umuntu full time umisa kanjani. Bazalwane, the weight ephezulu kwabafundisi bethu iyasinda. Bazowenza amaphutha babantu kakade njengathi, hallelujah. Akusho ukuthi asihlanganeke siyokhuluma ngabo, nathi siyabalimaza masenza kanjalo. Asame ukuthi sisibasize kulomsebenzi omkhulu kangaka.
nabo futhi labo dokotela engikhuluma ngabo befundisi balinyazwa yithina. There is a spirit of Absalom within. Kuningi baningi amavukela ambuso. So God is saying, lama voices okake wawezwa lobu buhlungu oke wadlula kubona. uNkulunkulu ungikhombisa ngomunye unyaka ngize ngikhuluma lento, ungikhombisa izilwane lezi ezikwi big 5 zingaphansi kwesihlabathi. Athi kumina lo muntu asiwoza ngikhombisa ukuthi usikhipha kanjani. Abantu labo uNkulunkulu afuna ukubasebenzisa who are carrying the boldness in the spirit. Niyazibona lelwane ezikwi big 5. Abantu who are fierce but kunezimo ezibacindezele. Hallelujah. Kune pain ebacindezele, kune rejection ebacindezele. Hallelujah. So ngizama ukuvula amehlo ukuthi lokho odlula kona lamazwi wawezwe khuluma ngawe hayi ngoba bazalwane bekwabantu, but it was the enemy egibela abantu. Hallelujah. Sengoqo. We need to understand the type of anointing that is on us. Hallelujah. Kukhona kingly anointing. Ugcobo lwamakhosi. Alukuletheli nje ingcebo kuphela. Kodwa from time to time ialtari lakho liqiniswa izimpi. Because noma ungamiyeka ke manje uJesu decide ukuthi ngiyamiyeka. Lento iphezulu kwakho. Bazokuhlupha, uzoya emsebenzini, uzoya kubangane, impi iphezulu kwakho. And you are required to conquer for you ukudlulela kwi level elandelayo. Hallelujah. Ugcobo lwamakhosi. Lu attract abantu, lu attract imali, lu attract izimpi. Lento ipackage siyakuthanda ukugcotshwa but izimpi zikhona. Hallelujah. Asikwazi ukuyibalekela izimpi zikhona abazalwane. Masingene impini enye into ebuya isilimazi le yokuthi sengiyayibona lempe engene kuyona kodwa sengikhathazwa ilaba ebengihamba nabo abangafuni ukubalwa kulempi esengene kuyona. Abanye ubhlungu babo abusekho empini. Sekuwukuthi bengihamba nawe MamTL kodwa usuzwile ukuthi kunomlilo engikuwona and usuyayihlangula. Ngifuna ukuthi asixolela abantu abahlehlile ngoba singene impini. Kusho ukuthi akubona abantu bohambo lwethu. Cela sisukuma bazalwane. We need to endure the process. Singadlubulundi. Enye inkinga ngathi as prophets uNkulunkulu will reveal into ungakayiboni. Ubona isiqalo, ubona isiphetho. Bese iyafika leyo yimpi. Mayifika leyo yimpi ufuna ukukatalyze the process because usibonile isiphetho sayo. Ngingaba sempini bazalwane. I knew ukuthi uNkulunkulu wangikhombisani. But ngizama nami ukusheshisa. And then Jesus Christ appeared to me in a form of a mighty lion. Engangilibalekela ngingafuna ukulibona. Ngithi ngilibalekela ngapha nalingapha. Ngingafuna ukulibuka. Bazalwane. And then he rebuked me. Enjoy the process. Shana kasita. Kema kashanta. But what I feel in the spirit, muna kushe, ukuthi abaningi la are about to be released. Kunama weights asehlale kakhulu phezwenu. I hear the Spirit of God ethi abanye ama weights uyabasuse emahlombe abo. Abanye bazophuma la lezi lo Goliath obephambi kwakhe sephansi.
Mushekata. uNkulunkulu is attending to issues right now. Let us pray. Mushekataya. Impongene nayo namhlanje, I declare as the prophet of God. Ukunqamuka komopho. Mishekasaya. Neka moshende libahasaya. Nikasa nongathabathi isiphambano sakhe akangifanele. Siyavuma ukuzoyithabatha iphambano zethu simlandele. Usheya.